Ngicela ukuthatha leli thuba ngibingelele igama lami ngoNdoni ekhaya lithi Sempangeni abafowethu labengihamba nabo ngizothi qaphu angizukugxila kakhulu ey'ntweni esey'thintiwe kodwa ngoba ngila angisuye umculi ngiwumzali ngoba ngingowesifazane owaziyo umhelo. Ngicela ukuxolisa kuwo wonke umuntu otheme ecela ukushutha nami nganqaba ingoba namhlanje ngisile celebrate size esililweni and ngiyafisa abantu bakithi izwe lingafi ngathi seniphumile esandleni. Siyahlonishwa isifo. Ayikho into ebuhlungu ukuze isifo sakini usifice ku-social media ekhaya ngakaziwa. Yehlisa lokuqina. Thina nje encane sibilile kwenzeka ingozi lapho umama akakezwa sekumele wedrobheni ngoba wena unefoni usuphostile. Hloniphani ukufa. Ezinye iy'nhlanga ziyahlonipha ukufa, ziyahlonipha amasiko nemikhuba. Thina cha, ngisho imisamo yethu, ngisho amabhokisi siyaphosta. Ey'khathini zomzimba yila abantu bebona khona abantu ababathandayo. Ngiyajabula ngoba khona ubhuti othatha ividiyo ezohamba umhlaba wonke. Omaskandi ngiyacela befunda ukubambisana. Singamane sidlale isitokfela sokuhambelana futhi singahambelani sekushoniwe. Asiqale ukuhambelana ngezinto ezinhle, singahambi sibheke indawo sesiyongcwabana. Kubuhlungu ukubona iciko lisemzimini ungababoni abantu abathi balikhonzile bangabanewabo. Ngiyacela-ke mabhinqa futhi niyeke ukuthi uma niposta ningasabi into ezolimaza imindeni njengoba size la sizokhala kodwa ngiyazi khona abazali kuzothatha i-content. Ngelinye ilanga kuyoba semndenini wakho ukufa kuyavakasha yonke imizi akumele kodwa kungowesifazane ozoba umfazi kusasa uyamazi u-wrong no-right. Uma uyindoda ezoba indoda kusasa ezophatha umuzi uyakwazi ukuhlukanisa okuhle nokubi nokuphoxayo. Isacela inkosi ithele umusi nibophe ngebhandi kaMongcwele nonke emndenini. Sibonge kubo bonke abantu abathe bafaka isandla njengoba ngisuke Empangeni ngadela isikhathi ngeza la ingoba ukhotha uthe mayifika kuthina waphila waba ingane yasekhaya. Uthi umbuzo bayobe bebangaki mhla kuhamba wena? Ngabe uyibhalile incwadi? Ngabe wenza kahle na? Ngabe siyodela imisebenzi sizoma la sithatha ama-flight for wena noma uyothi uma uhamba sishaye ama-cricket ngoba wena ubuluhlupho ngoba wena ubuthuma abantu ko-Facebook vuka uyithathe usengashintshe ngekho.